usho mase right right okay njengamanje sike tendeni lamabhinqa umongameli omabhinqa umnomzane ngizomthunu ngiyacabanga ukuthi amabhinqa amelelekile njengamanje uzobona isizwe sakho ukuthi ke siqhubeka kanjani mongameli yebo mfowethu asikubingelele sikwamukele awukubingelela mina mntaka ubani wena ngengibona ikhophe nje umnguni ngiyakufanisa ikhophe ngiyayifanisa yeah we mean phela sikubona mina mongameli oh yeah kodwa ngiyaqala ku-interview kodwa uhlezi ungibona ngiyangubona ulishazi yeah mongameli namhlanje isizwe sakho simelelekile kwi-Hollywood Durban July la sokuthi khona ke sithola ukuthi sibe nemakhiyaso kube nabaculi bokumaskandi abaperformayo ngathini esizweni ukuyibongela we are the most undermined and oppressed society as amabhinqa mawungangibuza ukuthi obani ababuka ibhola e-stadium ithina mawungangibuza ukuthi obani ababhejayo ku-Hollywood bets ithina mawungangibuza obani abagcwala ko-KFC abagcwala abafona kakhulu abasebenzisa kakhulu idatha Vodacom MTN amabhinqa but thina siya-undermine ngenxa yokuthi we are not submissive to kuma-cultures esingawazi we believe in our own and we believe in us so ngalokho-ke ngani kwethu lokho kwenzekile namhlanje ukuthi kube netende eli-accommodate amabhinqa kumina kumlando ngoba kuprove ukuthi imisebenzi engiyimele nengiyithunywe yisilo samabandla wonke iyafezeka uma kukhona itende lamabhinqa ku-Durban July kwaziwa ukuthi amabhinqa akayilutho kodwa azoba utho namhlanje lokho kumina kumlando omkhulu kakhulu phinde futhi ngisho ngithi ngaphambi kwesonto lelizayo kuzoba futhi nemabhinqa experience yokuqala ngqa kwi-Durban July nama-VIP akhona se-sold out nala kube sold out ngizokuthiwa itafula lamabhinqa baze balinyusa likamongameli amabhinqa bathi bacabanga ngolinyusa balibiza 100,000 ngoba livele la sold out within few hours liphumile bonke abantu bafuna ukuzosondela eduze komongameli wabo imina umphathi imina iqhwaga imina umholi wenu kumnyama kubomvu amabhinqa there are something else and soon and very soon the whole world will bow to us ayikhale mhlawumbe kuyibongela nje kubaphathi ucabanga uba kufikela umcabango omuhle kangaka sesikhokha Halis Maki Hospitality kanye noPapa G ukuthi bakwazi ukusebenzisana lokho kuyinto enkulu kakhulu ngithi ukubumbana nokusebenzisana kuyohlezi kukhipha ama-result amahle ngiyazi nawo somfana omncane ozabalazayo but soon and very soon he's going to see the king and ama-performances oSminoff obanibani I think njengamanje I can assure you ukuthi the best performances uzowabona la awamabhinqa oSminoff Limit Mthandeni mfowethu uzobona imangaliso itimu mongameli utshela ukuthi uyinembile Marvelous of Umzansi team ethi Marvelous of Umzansi mawubheka mongameli uyinembile angiyazi amatimu angalandela amatimu mina ngihlala nginje shuthi mina ke bakuna amatimu alandelwayo shuthi mina ngiyitimu every day ke mina itimu yimi nje yebo qhawula kithi yebo ngibona ngiyitimu mina ngesami ngiyabonga qhawula ke ngiyabonga kakhulu ngibonga kakhulu nakunsiza nangu uSihlanzi Boutique uyena ongqokisile for namhlanje ngibubona nje ngibubona umsebenzi emhle kakhulu ngiyabonga kakhulu qhawula nami ugqoke izimpahla zala akhuluma isiZulu yambona yebo qhawula kithi siyabonga kakhulu Ghost mongameli mfethu siyathokoza kakhulu kumsebenzi wethu ukuthi simkhonze umongameli nangama-yini ayidinga esizweni sakhe ngarwethu qhawula kithi ngiyakubona ukuthi umongameli unayana Marvelous of Umzansi ucabanga ukuthi uyinempilo njengomuntu ofashile ukugqokisa abantu ubona ukuthi yiyo le Marvelous of Umzansi uyazi qiniso uyinembile ngoba kunamandiya akhuluma isiZulu TV so into ethinta umzansi it means umzansi ukwazile ukuwela nangokwelangwaji yaphi yebona so that is Marvelous siyoyilanda lento siyayibuyisa siyabonga kakhulu qhawula kithi qhawula kithi mhlawumbe manje ngena ngapha mongameli kushona Zathi mhlawumbe qhawula kithi sesiqhubeka neyakhe interview qhawula kithi ithi into yakho mfethu isecret yakho ukugqokisa amabhinqa abe mahle kangaka
Into yakithi siyayithanda, into yakithi siyafuna ukuthi ibe kwibalazwe. So intshisakelo ukuthanda into yakini nala uvela khona kuqala ekwenza ukuthi ke bese uyayihlobisa uyibeke nawe kwibalazwe. So i-contribution yami benginawo omunye umsebenzi engiwenza beside ukugqokisa abantu, kodwa ngenxa yokuthi ngithanda into yakithi ngivele ngaphoqeleka ukuthi ngishiye konke ngifocus kule nto yokugqokisa amabhinqa kakhulukazi, ngoba siwafuna ukuthi nawe ezizwe ngaso sonke isikhathi ukuthi angabantu futhi abakhulu. Sesibonile nje manje ukuthi yena noma yini ethinto waye South Africa bafuna ukuthi bethinte into yamabhinqa ngoba bayazi ukuthi izoba impumelelo enkulu. Yes. So ingakho sila sizoqinisekisa amabhinqa aba mahle. Sabonga kakhulu Qhawe kithi. Mhlawumbe bathi umuntu mayefuna impahla Qhawe angeke ngiphe nje airtime yamahala. Ungathola kanjani impahla? Ngoba le impahla zakho ziyatrenda, sike siyibone ivela ngisho ko TV. Uma ufuna umuntu eyifuna impela Qhawe kithi wenza kanjani? Tshela abantu ekhaya. Ngiyabona la sitholakala khona ngiyabonga ithuba kakhulu. Silapha ku-Commercial eThekwini, Commercial City Building, 16th floor number 38. Kodwa ke futhi awazithola esenkweni zokuxhumana the Bhinqa Nation Hub, because lento lena yethu ngoba nje sikwi Bhinqa Nation Hub ibamba onke ama-brand akuwona promoter into zamabhinqa. Uyayithola Omega Kuthini, uyayithola uBrainwood, uyayithola impahla zejongo namanye ama-brand esisey'nhlelweni zokusebenzisana nawo azotholakala kuma-shop ethu. Siyaqinisekisa nakezinye iy'ndawo njengamanje kuyoqela kuphela uDisemba iy'toro ezobe seyikhona siyisabalena kwezinye iy'ndawo. Mhlawumbe inamba se-office ngakwazi ukuyishiya. Umuntu othi ngisuke eMilenquthu, mina ngisuke eJolivet, mina ngiyazi lento yomgaqo waseThekwini. Ngifuna ukufona mase ngithi ngiserenki ngasemakethe ngiphuma kanjani ngenza njani? Ngara kwethu inamba yocingo yethu ithi 031 301 4974. Kanti ka-WhatsApp ithi 065 8899 296. Siyabonga kakhulu Qhawe kithi. Ngifisela konke okuhle mfana. Ukuthi azoba i-performance njengenkosi as a king of Maskandi music. Wabe wayimina vele nje abantu bawukhuluma ngoba bethanda ukukhuluma, kodwa babe ngahogela umlando wami. Angaze ncike mina ezini, ancike ezini ika la okufanele khona vele ukuphila uzalwa izizukulwane ezosala zilibuze. Ngicela ninikeze likhulu ihlobo umthandeni SK. Inkosi yaMaskandi la performile Ole Meat, ba-performa abanye amaciko lokunjalo abafethu laba ekukhubothungayo ba-performa etendeni lamabhinqa eliwumlando omkhulu kakhulu enhlizweni yami, ngoba igama elithi bhinqa noma lalivele likhona, kodwa umuntu ofika waqosha phansi walenza laphila yimi. Igama elithi Azikhale yimi lo. Bekhala eNorthwest ngingekho, kodwa awubusisa lo mcimbi. Zikhala la manje umabhinqa. Anginankinga nalokho ngoba lento ikhombisa ukuthi bawumholi wenza izinto zenzeka. Guys, the only one thing that I want to see to this guy called Mthandeni SK is for him to get married and have a wife, at least one. Angatani manje imbongolo. Lokho lofana lo wale simkhipho lo celebration. Bueno, uno malo. Awuniyafana kodwa. Kukhona lo celebration wale maXhosa. Bengizizela nomusa. Kabahlanu phela bana sho umona le masibaqheka kodwa bahlanu phela bona. Hayi bahlanu phela bona. Bona imigwaqo yabo hayi. Hayi bahlanu. Nganza kwethu ngicela ukuthi siqhubeke sinikeze ithuba uTJ as the president of the Bhinqa Nation. I bless indeed for a marvelous event that has happened in the historic moments. I don't have any words to describe how happiness I had. Therefore, guys, enjoy yourself. Bring whatever is in front of you. Zikhale. Zisha. Zisha.